Hello my friends, my name is Phumlani Nkwanyana Umabhodlumlilo, the mountain mover. Thank you very much for taking your time and viewing and watching all my videos on YouTube. As I said, I am Phumlani Nkwanyana. I want to share with you a very short story and then we will pray. Ngifuna sibheke indaba kaDaniel in the book of Daniel chapter 5. Lithi iBhayibheli uDaniel wayefikile in the temple of the king. Lithi iBhayibheli ngesikhathi inkosi ihleli idla isidlo senkosi nabantu abahlukahlukile. Lithi iBhayibheli inkosi uBelshazari indodana yenkosi uNebukadnezar babehlangene benza umcimbi kudliwa zayibuya mntanami kushama wayina phezulu wena wabona kunomcimbi omkhulukazi. Lithi iBhayibheli kusemnandi kusenjalo kujatshuliwe abanye bejabulela ukuthi inkosi ihlela umcimbi omkhulu. Lithi iBhayibheli inkosi uBelshazari yayisebenzise izitsha zenkosi, izitsha engasetshenziswa ezayithathwe endlini kaNkulunkulu zithathwa inkosi uNebukadnezar ongubaba wenkosi uBelshazar. Manje lithi iBhayibheli lento yayimcasulile uNkulunkulu wayengayithandi ngoba kwathathwa izitsha zasetshenziselwa abanye uNkulunkulu. Manje lithi iBhayibheli kusemnandi kanjalo zisabuya zisaphenduka kunomcimbi omkhulu kwabonakala isandla sibhala odongweni, kwabhaleka umbhalo owenza inkosi yashayisana amadolo, kwabhaleka umbhalo owenza inkosi lithi iBhayibheli yaze yabaphele ibona isimanga into engazibone ibona isandla singanamuntu kodwa kubhaleka odongweni. Manje umbhalo obhala odongweni wawuthi mene tekel ufasini. Lithi iBhayibheli inkosi ayizange uunderstand ukuthi umbhalo uthi ukuthini. Kwabizwa abantu abakhulu kwabizwa nama-magician ukuthi awazochaza umbhalo ngoba khona ezinye izinto ezike zenzeka empilweni yomuntu esenga-understand ukuthi kwenzakalani, ethi mayebuza abantu ukuthi kungani lezi zinto zenzeka ibenga-understand. Now lithi iBhayibheli inkosi yabiza uDaniel ukuthi akazochaza ukuthi intoni lena ebonakalayo. Lithi iBhayibheli yathi mayifika indoda kaNkulunkulu madoda yafika kuhleliwe yafunda umbhalo othi mene tekel ufasini. Masu interpreter lo mbhalo lithi iBhayibheli uthi umbuso wakho uqaliwe wafunyana ululwa. Mawusuqhubeka ethiwa uzodivide udliwe ngamaMede namaPersians. Na ngifuna ukukhuluma nomuntu mina osedlule ezimene ezibuhlungu, oseshiwe ngabantu, osevukelwe ngabantu, wabukelwa phansi emsebenzini, wabukelwa phansi emphakathini, wabukelwa phansi nasebandleni kwathiwa yikho into akaziba yiyo. Ngifuna ukukhuluma nomuntu obhekene nezimo ezibuhlungu, nezimo eziqeda icule empilweni yakhe, izimo ezimenze wayitshela ukuthi uNkulunkulu akekho. Ngifuna ukhulume lamazwi athi mene tekel ufasini, ukutshela isimo sakho ukuthi isimo sami mene tekel ufasini, umbuso wakho simo sami uqaliwe wafunyana ulula, and uJehova will divide umbuso wakho. Simo sami esibuhlungu, I am writing you a letter, and umbhalo engubhalela wena sitha sami uthi mene tekel ufasini. Ngifuna ubhalela isimo sakhe esibuhlungu abantu kade bedingeka size sishinte. Ngifuna uvuke ekseni uthi mene tekel ufasini simo sami esibuhlungu. Mhlawumbe imali zakho ziyabheda, imali awunazo sabathe uyahlanganisa ayikho into ehlanganayo. Ngifuna uvuke ekseni uthi inkinga yami yeyimali mene tekel ufasini. Ufunyana ulula, ngamanye amagama uzonqotshwa uzohlulwa ngoba uNkulunkulu ukubonile and uNkulunkulu will divide you my situation. Mhlawumbe utshela udokotela ukuthi uzoba nesifo engeke saphinde salapheka, sebeze bakutshela abanye bathi nobani washona ngenxa lesisifo, kodwa ngifuna uvuke ekseni ukhulume naso uthi kugula kwami mene tekel ufasini. Ngifuna noma sebekutshela emsebenzini ukuthi umsebenzi uyaphela, icontract yakho angeke isavuselelwa, kodwa ngifuna uvuke ekseni uthi noma kuthi umsebenzi uzongiphelela mene tekel ufasini. Umbuso wakho simo sami esibuhlungu uqaliwe wafunyana ulula. Noma kuthiwa uthola isifo sengculaza, anginendaba khuluma na ingculaza inendlebe izokulalela mene tekel ufasini. Noma abantu bengakutshela bethi umshado wakho uyaphela uyabhidlika, thanda imshado wami mene tekel ufasini, angeke usubhidlike. Noma kuthi uSathane uyathanda noma kathandi, noma abantu bafuna uphela umshado wami, kodwa ngiyabhala esimene ngibhekene naso mene
Tekel Ufosin, ngifuna ungenzele ukuthi uvuke ekseni ubhala umbhalo uthi diye my situation, uthi diye zinyembezi zami ezibhlungu, uthi diye bantu abangivukelayo, uthi diye buhlungu obungiphethe, uthi diye zikweletu zami. Mene Tekel Ufosin, umbuso wakho ikweletu zami ukaliwe wofunyana ulula. Mene Tekel Ufosin, abantu kade bengivukela basomangala ngoba ngibabhalela incwadi manje ithi mene Tekel Ufosin. God bless you. Khuluma nesimo sakho sitshele ukuthi umbuso waso uphelile futhi ufunyana ulula ngoba uJehova will divide the kingdom of your situation. Angazi usathana kade ehlebelana, angazi usathana yini akayikhulume kuwena, kodwa ngifuna ukukhuluma nesimo sakho, isimo sepoverty, isimo sengabi namali, isimo sokuhluleka. Mene Tekel Ufosin, isimo somndeni wakho ongakhola kade uthandazela kodwa uphenduke. Mene Tekel Ufosin, maybe kade uthandazela umkhwena wakho ukuthi amukele Jesu akaphenduke. Mene Tekel Ufosin esimeni sakho, uNkulunkulu ufumana umbuso wesimo sakho ulula, and God shall divide it. Let the Bible, they will come in 7 ways. They will come in 1 way, but they will go back in 7 ways. Zonke izinto ebezokuhlukumeza wena ozohlukumeza. Mene Tekel Ufosin. God bless you. Have a lovely day. Amen and amen.